Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Lihlehlile ke Elokushawa Kwentatheli eMtubatuba. Sivelile ISIHOSHOVU semfundo yamahala. Kanti ke lisobishini elaseZululand. Izindaba ze1KZNTV zifundwa ke nguSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Inkantolo kaMantshi yaseMtubatuba isihlehlisele umhlazi ngama-29 kwephezulu icala lokushawa kwentatheli ye-Zululand.NTVNEWS. Inkantolo ke ihlehlisele licala njengenhloso yokuqoqa ubufakazi obanele nomnika kummangali kanye nommangalelwa ithuba ke lokuthola abameli. Kuzokhumbuleka ukuthi kulo leli sonto uZulu ke ube nengxoxo nethimba lezindaba le1KZNTV lapho ke edalule khona ukuthi ke washawa ngelinye lamakhansela amasipala uMtubatuba uMandla Zungu kanye nonogada bakhe. Njengoba sila enkantolo kaMantshi eMtubatuba lapho bekuqhubeka khona icala lokushawa kwentatheli ye-Zululand.NTVNEWS Zulu nokuyicala elibhekiswe kwelinye lamakhansela akumasipala uMtubatuba nowake waba yimeya lomkhandlu uMandla Zungu. Leli cala lihlehlele umhlazi ngama-29 29 March kuwo lonyaka. Leli cala lihlehle ngenhloso yokuqoqa ubufakazi kanye nokuthi ummangali kanye nommangalelwa bezitholela abameli. uGaddafi Zulu ekhuluma nethimba labezindaba le1KZNTV ubeke ukuthi ke uculisekile ngokwenzeke namuhla nokuthathwa kwesinqumo enkantolo. Kuzokhumbuleka ukuthi kusukela kusombuluka leli sonto amalungu eqembu le-IFP eMtubatuba avala thaqa amasanga lomkhandlu evimbela ukungena komlawuli kamasipala uSiya Ntuli owabejutshwe umnyango wokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe. Njengenhlala yenza abezindaba baye batheleka ukuzocoshela ngalolu daba nokwathi ke uma kubonakala intatheli yeZululand Observer uGaddafi Zulu ithwebula izithombe yabe sihlaselwa ngesinye sezikhulu zalo masipala yagcina ke isicele empunzini. Umfanekiso oqoshiweyo sabalala ezinkundleni zokuxhumana wabonisa uGaddafi ebaleka ngenkathi uMandla Zungu oyikhansela kulo masipala ezama ukusondela kuye. Umuntu angakusho nje ukuthi sekuyikho ukulalela into ekhulunywa inkantolo ukuthi icala lihlehlele mhla 29 March kodwa okukhulu abakwenza ukuthi lihlehle ukuthi umuntu kumele athole ummeli ngoba nami sengifakwe icala kodwa sizwile futhi nami leli cala bengilifake against umuntu engem-accuse of ukungishaya nalo lihlehlele mhla 29 March naye ngokunjalo ukumele azothola ummeli. Sesiyolinda ukuthi kufike mhla 29 March sibone ukuthi siqhubeka kanjani kodwa ukubalekile manje ukuthi umuntu athobele alalele inkantolo enze njengoba inkantolo iyalela. Kanti ke uZulu uqhubeka ngokuthi uyafisa ukuthi yonke into ezokwenziwa enkantolo ngomhlazi ngama-29 yenziwe ngeqiniso nangobuqotho. Mina engikufisayo kakhulu ukuthi engathi iqiniso kungaba yilona elihamba phambili ngoba njengoba sengengakusho ngaphambilini ukuthi akekho umuntu engimshayile akekho umuntu engimbeka isandla bawu4 noma bawu3 abantu abangishayile bengabe ngithathe isikhathi sokushaya abantu bewu3 bebaningi nabantu akade bephakathi bekuthiwa ngimshayile lo baba omdala bebengangiyeka bethule bengibuke ngimshaya bebaningi abantu akade belaphana kodwa mawubuka lama video akhona kuyabonakala ukuthi mina uphume ebaleka laphana ngoba bengishawa abantu akade bekhona ngaphakathi. So ngikufisayo nje ukuthi icala liqale iqiniso kube lona elihamba phambili akekho umuntu engimshayile emini oshayiwe. uZulu ube sethi uyafisa ukuthi nezinye izintatheli zamanye amaziko abezindaba zinikwe ithuba lokuthi zibike ngenkululeko nokungesatshiswa ukuze kungaphindi kube nezigameko ezifana nalezo esamehlela mhla eyothathela kumasipala uMtubatuba. Into ebhlungu ukuthi umuntu njengoba esebenza izintatheli kumele akwazi ukuthola i-freedom yokusebenza freely without ifear yokuthi mhlawumbe useyoshawa amakhansela noma ama-bodyguard asebenzela amakhansela noma asebenza komasipala ngoba thina masicoshela indaba sizama ukuthola onke amasayidi njengoba bengengabeka ngaphambilini ukuthi ngilapha phakathi kwamasipala nje ngangifuna ukuyothola isayidi lika speaker ngoba kwase kuphume accusation ukuthi instruction yokuthi kukhiwe amasango yayiphuma kuye. So
kwakubalekile kimi ukuthi ngizwe ukuthi yena uziphendulela uthini ngalokho. So mase ngishawa sengiyosebenza kanjani nezinye ke intatheli kwezinye indawo seziyophila ngokusaba, nezinye mhlawumbe ezisuka kwezinye indawo eziza eMtuba seziyophila ngokusaba ukuthi sisebenza kanjani eMtuba if intatheli zishawa zingenayo freedom yokusebenza. Into nje engeyinhle, ingakho ngifisa ukuthi inkantolo isebenze ngeqiniso, yonke into yenzeke ngeqiniso so that nezinye intatheli zizokwazi ukusebenza ngokukhululeka. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Miyene eMtuba. Owayishoshovu semfundo yamahhala phecelezi fees must fall uBonginkosi Khanyile usezwakalise ukungenami ngosuku olunqunyelwe ukuthi ke kuqala ukuqulwa kwecala lakhe lezibhelu zangoNtulukazi wangonyaka u2021. uKhanyile ke ubhekene namacala okubhebhezela udlame nokwephula imigomo yeCovid-19 okwenzeka ngesikhathi kuboshwe owayengumongameli uMnumzane Jacob Zuma. Ekhuluma nabezindaba ngaphandle kwenkantolo, uKhanyile uzwakalise ungenami ngezinsuku athi umbuso uzama ukubambezela ngakho ukuqala kokuqula kwecala lakhe ngoba yena akangabazi ukuthi uzoluwina. Isona ke isicelo bengifuna ukusiphakamisela ngikhulume ngoba ngibone ngathi la inkantolo inhloso yayo ukuthi iyabona vele ukuthi uKhanyile akanalo icala, kodwa kuzomela simphanishe noma simgwebe ngeziphansi esahamba icala ngizoluwina inkantolo izongikhipha phambili, kodwa kumele nje ngiphanisheke, ngisayine njalo, ngiphile ngathi ngiyisiboshwa, ngibe ngakabi isiboshwa, ngiwumsolo. Okunye akuvezayo uthi okufe kwenziwa umbuso namhlanje enkantolo akukhona lokho bekade bekuxoxile bekanye nommeli wakhe. Ukuhlehliswa kwecala kwami okudlule, icala lami lihlehlisiwe kathathu. Uma lihlehla belihlehiswa uhulumeni, umbuso, ngoba bekukhona amaphepha ekumele banginikeze wona ukuze sikwazi ukuqhubeka necala. Basinika namhlanje ngokucabanga kwami nanokuplana kwami nommeli, besicabanga ukuthi mhlawumbe icala lizohlala ezinyangeni ezimbili ezinyangeni ezintathu. Bavele bafika bashange surprise, ngesingisi bathi it's a legal ambush. Bathi cha, ngeke sibe ready thina for icala njengombuso noma njengohulumeni noma njengenkantolo until uzibandlele kuDisemba. Ngiphoxeke kakhulu ke ngiphatheke kabuhlungu futhi. uKhanyile uthi bekade kulindele ukuthi icala lakhe lizoqala ukuqulwa ngaphambi kokuthi ayebhale isivivinyo zakhe ngoNovember njengoba engumfundi. Uthi ukusayina kwakhe umsombululo lohlanu masonto onke ikona okuphazamisa kakhulu impilo yakhe. Ingiqelaza kabi leyanto, ngiqelaza into ezibhadi. Yabo uzuthuke sometimes uthi uzosayina, kumele ngisayine after 6 ekseni and before 6 ntambama. Kusho ukuthi ngeke ngikwazi ukufika ngo5 izintatha ngizosayina, kumele ngisayine ngo6 noma isiphi isikhathi esiphakathi kwa6 ekseni no6 ntambama. Ukushawelwe upass 5 use airport, kumele ujahe ipolice station la ngakhona uyibheke uzuyithole. Wangayitholi ipolice station bayawakhipha amaphoyisa abazokucekefula bakubuyisele ejele. Wena usumuntu obalekile, usumuntu ocashile, usumuntu ongayigcini imibandela ehamba nebheyili. Iyona into engiphatha kabi kakhulu, iyona futhi into engenza ukuthi ungibone nje ukuthi ngibe ngihlukumezekile nanokuthi kuthiwa wena ungayikhulumeli, ngibe ngazi kahle ukuthi ngingayikhulumela kangcono. We-NPA kulesi sifundazwe uchaza kabanzi ngezinsuku okuyizona ezibekela ukuthi kuqulwa amacala kaKhanyile. The matter was previously adjourned till today for future trial dates to be set. You'll remember that the matter was set down in August last year for the trial to begin, and the state was ready at that time to proceed with the trial. The state is currently still ready to proceed with the trial. However, when we got to court last year, we heard that there were changes to Mr. Khanyile's legal representation, and with those changes came requests for further particulars. So all this time the state had to accede to those requests. We have acceded to those requests, and now we are here yet today for the trial dates. The matter has been set on for trial for December this year. I think there's about 4 dates in there, and then in January again, January 22nd till the 3rd of February 2024. Ephendula umbuzo wabezindaba mayelana nesikhalazo sikaKhanyile sokuhlehliselwa isikhathi eside sangoDisemba macala akhe, uthi okumxakayo ukuthi konke lokho bekade bexoxile benoKhanyile bekanye nommeli wakhe bavumelana ngoba bakwenzayo baqale bebheke ukuthi iziphi insuku ozokwazi ukuza ngazo enkantolo kuyisikhathi bekhipha izinsuku zokuqulwa kwamacala.
When the trial dates were set, they were done in consultation with Mr. Khanile's legal representation, and the legal rep was clear and was happy with the dates that were set down. When setting down the dates, we had to look at the availability of the prosecution team, as well as his attorney, as well as Mr. Khanile. I understand he's writing exams in November. Taking in all those factors into consideration, the December dates were suited, and I must say once again that they were okay and they were cleared by his attorney at the time when there was a discussion with the state. Ngonyaka odlule umbuso wadlala amavidiyo kaKhanyile asezinkundleni zokuxhumana okuyiwona bathi bambeka ngawo amacala ngoba wayekhuluma amagama abhebhezela udlame kade befuna kudedelo loyo ngumengameli ejele umnumzana uJacob Zuma. Kanti enye yamavidiyo yayimveza uKhanyile ekhuluma nabantu edolobheni laseThekwini ngesikhathi izwe lisavaliwe ngenxa yegciwane iCovid-19 nokuyilona bathi wephula imithetho la khona kwakuvaliwe ukuhlanganyela kwabantu ndawonye. Kumanje uKhanyile ungaphandle ngebheyili yezinkulungwane ezinhlanu zamarandi. Kude bokhosibisi ngisenkantolo enkulu eThekwini. Amaqembu aphikisayo kumasipala waseZululand asephakamise ukuba usekela meya walomasipala uSiyabonga Mbatha athathelwe izinyathelo ezinqala ngenkulumo ke eputshukile neqoshiwe esolakala ukuthi ke eyakhe ekhetha iphele emasini. Kule nkulumo kuzwakala ke umuntu ethi ke amaloli amanzi awahambise amanzi emawadini aphethwe yiqembu leAFP kuphela. Amaqembu ahlukene kumasipala wesifunda iZululand enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal asho ngazulinye ukuthi inkulumo eputshukile neqoshiwe nokusolakala ukuthi ekasekela meya ukhansela uSiyabonga Mbatha kumele athathelwe izinyathelo ngayo. Sikhathazekile emva kokuba kusabalale iVoice lapho usekela meya womkhandlu waseZululand lapho ekhulume khona hayi ekhonini kodwa ekhulume emphakathini ubulapha edumbe uphelele. Thina asikholwa ukuthi khona isisu seqembu lezepolitiki ngoba ngeke uye emgwaqeni ufike ukuthi ngisuthi bese kuthi udlini bese kuthi nayi ngidli iNFP. Meya ukhulume ebudedingu nesifisa ukuthi usomlomo asichazele ukuthi umthathele ziphi inyathelo ngoba akusiyona into ebeyiqondise kithi kodwa into ebeyiqondise ezweni sonke kuba athi abantu basedumbe emawadini awu10 futhi abantu ababalekile lapha amawadi amabili. Iscenario ithi ayifane neyasebaqulusini le yaseZululand. Asazi ke amakhansela eAFP noma our account yini wona kwaAFP ngoba besinethemba lokuthi umhlahlandlela phela kunama step ozowathatha kulolidaba ngoba beyithathile kumeya wasebaqulusini nalabo sithi kunento efanayo ngoba into sibongathi ne-interference kwi-administration akona uku-intervene but interference kamhlonishwa intervene kwinto ye-administration. Le nkulumo eqoshiwe izwakala kanje. You must make sure. There is why abanye beni bazi ukuthi what 5 no what 7 une truck yamanzi ehlala la ithela abantu amanzi what 7 une truck yamanzi. It is because lawo mawadi awenkati afihliwe. We are a political institution. No afihliwe lokho. Yingakho no transport mayithatha ama EPWP omathuba mavuso and everybody they took ingane ze-ANC. It's not hidden. Kuzokhumuleka ukuthi usekela meya uMbatha usanda kungena kulesikhundla emva kokuba kubhidlike umshado wokuhola ngokubambisana phakathi weAFP kanjalo neqembu leEFF. Uthi meya nje omusha ceke okhona ukukhona ama videos akhona okukhona ama VN akhona la ekhuluma khona izinto lezi ezenza ukuthi sigcine umphakathi wethu ungathembi ukuthi uma uyovota kukhona izinto ezizokwenzeka. Siyafisa Lamaqembu kuyi-ANC NFP asezwakalisa ungakuthokozeli indlela umeya uMbatha ahola ngayo. Ithimba lezindaba le1KZNTV libe selithinta usekela meya uMbatha waveza ukuthi usazoyilalela lenkulumo eqoshiwe ngaphambi kokuba aphawule. Kuze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni engazange abuyele kwithimba lezindaba usekela meya. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay.
Udina ukanunu wabo umphakathi waseGomore eMgungundlovu kulandela ukuphonseka kwabafana ababili emgodini wendle. Amalungu omphakathi akhulume neziko lezindaba le1KZNTV athe lo mgodi ke wambiwa esinye isakhamuzi ngenhloso yokwakha izindlu zangasese, kepha ke sashiya kanjalo kuvulekile. Labafana ke baphonseke kulo mgodi oyingozi futhi onamanzi, kanti ke batholakala sebeshonile. Yahluleka yonke imizamo yomphakathi yokuhlenga abafanyana ababili abaphonseke emgodini wendle. Kwathi kumsombuluko mhlambe ngabo 10-11 lapho. Ngathola ukuthi kuningane iziminzile emgodini opposite neground eDuseni. La into eyenzeka la ngazama ukuthi ngifake istephiso. Kwasho istephiso bawafu nakhona asitshona sonke istephiso. Ngendlela kwakuyiyona nje kwakunzima kakhulu into eyenzeka la. Ngoba kwazi bafika abanye abafana ababini abasiza la ukuze bathole lo yedwa umntwana. Ngoba lona omunye umntwana wathola kasokulihla mse kuphela mhlambe 1.5 hour engaphakathi emanzini. Ngoba lo qala esamkhipha naye wayesedlulile emhlabeni. Isimo nje ebesisibi nje isimo sakule ndawo lekwenza khona lesimo lesi. Elinye ilungu lomphakathi uNomonde Madlala uthe kunzima emndenini. Ngiqale nje ngokudlula kukaQhimlili shuthi ingane zazodlala kunomgodi ngala ngase la eGomora kune umjantshi stimela. So lo mgodi ngathi kumbi ukuthi bazokwenza istamkoko kanja yebo. Shuthi ingane zangena kanjalo keke. Kwababhlungu futhi emndenini wakhona kunzima lokwangempela. Asazi sothathani sihlanganise nani. Komali kolutho nomntwana loshile futhi akahlala Eastern Cape. Bazohamba ngani beze bafike khona lapha eEastern Cape. Isimo sama khona ke asisihle neze ke abazali bakhe. Besicela bandla uxhaso. uMadlala uthe umgodi wambiwa ngumuntu wasendaweni. Umuntu unama cottage lapho kuzokha ama cottage, so kuzoba nama toilet aflashwayo uwenza lo mgodi lo ngoba kuthiwa bizi TLB. Ngaphandle komuzi awukho ngaphakathi ungaphandle ngasikumuzi endleleni. Uphinde wakuveza ukuthi bazizwa kanjani beumphakathi. Umphakathi bandla sibhlungu ngengane ngoba ingane ezincane lezi kubhlungu. And nalesimo lesija umgodi kanje abona sengathi ungavalwa basuke kwasendaweni ngoba bazobheka kanjani. Ngoba phela sekushone abantu kushone izingane hayi nokuthi sizothi izingane uzombheka kanjani labo bantu lapho uzodlula kanjani nje lapho losibindi nje yabo ubhlungu. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngiseGomora eMgungundlovu. Ake singasezitolo sihlangabezena kanjani Masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ezindabeni ze1KZNTV nazi esithi yizwe ezihamba phambili osukwini lanamhlanje. Lihlehlile ke Elokushawa Kwentatheli Sivelile ISIHOSHOVU semfundo yamahala. Kanti ke lisobishini elaseZululand. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube uthi ke njengohulumeni wesifundazwe bazoba nomhlangano nezinhlaka zezokuphepha nezokulwisana ke nobugebengu emphakathini ukudingida kabanzi ngezinhlelo zezokunqanda ubugebengu ukubulawa kwamakhosi. uDube usho lokhu ke kwisithangamini nabezindaba eThekwini emva komhlangano ababenawo nabaholi bendabuko. Ngesikhathi ekhuluma nabezindaba undunankulu uveza ukuthi behulumeni wesifundazwe sebefike kwizivumelwano sokuthi bakwazi ukukhokhela izinduna namakhosi imali bekade isayele emuva ngeminyaka emihlanu. Wathi lokho kuzocaciswa kabanzi isabelo mali sikaNgqongqoshe wezezimali okulindeleke asethule ngesonto elizayo. Siqeda ke umhlangano njengamanje besihlangene nobuholi bomdabu kakhulukazi izinduna ngenhloso yokubonisana noma yokudingida sibanikeze nombiko wokuthi sesihambe safinyelela esigabeni sokuthi lokho esasikuthembisile njengohulumeni ukukhokhela imhlomulo yezinduna sesizokwazi manje ukuthi sikwenze kulandela
ukuthi umnyango noma uhulumeni kazwelonke ukwazile ukuthi njengoba kwakushawe umthetho uhulumeni kazwelonke kumele ukuthi imithetho eshawayo ikwazi ukuthi ibe nazo izimali zokuthi leyo mthetho isebenze. Ubugebengu obuqhubekalayo esifundazweni KwaZulu-Natal ikakhulukazi ngezigameko zakamumva zokubulawa kwabantu ezenzeke eMaran Hill kanjalo nasemkhanyakude la khona kulokhu kuqhubeka ubugebengu bokweliswa kwezimoto emingceleni uNdunankulu uthi kungezinye zezinto abaphezulu kwazi ukuthi balisane nazo bengohulumeni wesifundazwe. Siyakhumbula ukuthi isilo samabandla uMisizulu kaZwelithini naye ulishayile ikhwela lokuthi kufanele sisebenze ngokuzimisela njengalohulumeni ukuthi silwisane nobugebengu kanye nodlame olukhona emphakathini wakithi. Namanje ke masihlangene nezinduna namakhosi sikubalulile ukuthi kukhona umsebenzi omunye ozokwenza kakhona maduze nje lapho isizobe sihlangene khona nazo izinduna namakhosi kanye nobuholi obunye sidingida kabazi amasu esiwabekayo njengohulumeni okuyiwona azosiza imiphakathi ekulwisaneni nobugebengu nodlame olubhekiswe emphakathini nakubantwana. Kusona lesi sithangamo okunye okugqamile uDube Ncube uthi kulempela sonto bazohlangana nezinhlaka ezilisana nobugebengu ezahlukene ukwakha izinhlelo okuzolisana nazo nobugebengu ey'ndaweni ezahlukene ezikhona esifundazweni. Ngesonto ke lona leli esiyakulona ngomhla ka5 sizobe sihlangene lapha ya emkhanyakude sihlangene nongqongqoshe kazwelonke nongqongqoshe wesifundazwe kanye nezinhlaka zomphakathi nezinhlaka zamaphoyisa zonke ekutheni sakhe ke uhlelo esizosebenza ngalo oluqhubekayo namanje. Kuteboko Sibisi ngibika ngiseThekwini. Bekukuhle kutelile ehholo lakwaXobanyawo eMsinga ngesikhathi umasipala wendawo wethula ke izinhlelo zentuthuko kule ndawo. Imeya kamasipala uMsinga uDokotela uFelinkosi Sikhakhane unikelele imindeni entulayo ngokudla waphinde ke wathula ngokusemthethweni ihholo elibizwa ngeLokoloko. Kanti ke ehambisana nekhansela lendawo bakhele umndeni wakaphungula indlu emva kokuba lo mndeni wawelwa indlu ngesikhathi kunezikhukhula. Ubonge wanconcoza umndeni wakaphungula kwaXobanyawo eMsinga emva kokuba umkhandlu uvule ngokusemthethweni indlu yakhela uMachiliza Phungula owadikilikelwa indlu ngenxa yomuhlwa kanye nezimvula ezinamandla. Utholisiwe Phungula uthi izandla zedlula ikhanda ubonga kaphezi kukhansela uMasimula kanye nemeya yomkhandlu waseMsinga uFelinkosi Sikhakhane. Ngibonga kakhulu umsebenzi abasenzele wona uanti indlu bese sibona ukuthi isizawela phe kwakhe lokhu lolu fudo lungenzansi la ungasekho lutho sengaze sakhetha ukuthi ongcono akawolala lapha silala naye sobabili ngenxa yokuthi uanti angimazi ukuthi manje phela uzohlala kanjani la ngoba sathe ebusumalini agqitshwe indlu. Ngibonga nje umkhandlu waseMsinga osenzele khona ngomakhanyile uanti wakaphungula. Lo mcimbi ubuhlelwe ukuzokwazisa umphakathi mayelana nezinhlelo zokuthuthukiswa kwalendawo. uFelinkosi Sikhakhane uthi bathule ihholo lomphakathi elibizwa ngokuthi iLokoloko elisiza kakhulu ukubamba imihlangano yomphakathi kanye nenkulisa ngoba besalindile ukuthi kwakhiwe inkulisa ngokusemthethweni. Kwakhiwe ihholo kuthiwa iLokoloko Community Hall. Siqale kuyo nje kuseni dadewethu sayoyibona inhle futhi ke sebeze bafaka bayenza manje yaphatha izinto ezimbili yodwa. Nenkulisa iseyinkulisa inganyana ezincane ziyafunda khona ngithandileke kakhulu lokho ukuthi phela ihholo ingahlali nje kuthiwa ilindele umhlangano ongazi ukuthi ozube nini kodwa izingane zibe sihluphekile zendawo zingakwazi ukuba ziyisebenzise. Khona manjalo ikhansela kulendawo uSifundo Masimula
Uthi babona isimo sentombi endala ukuthi uphahla kahlala ngaphansi kwalo lungawa noma inini base behlanganisa amakhanda njengomkhandlu ukuze kusizwe lomndeni. Imvula le yokuqala yayenza isalwazi sabonakala silele phandle futhi sisengcupheni neyempilo yaso. Obonayo ukuthi mayingawa lendlu ngeke sikwazi ukuvuka lesalwazi. Saseke siphuthuma ukuthi ohlelweni lwethu yizi singebona abantu phela bakha izindlu abamele indaba ye-settlement. Kodwa njengabantu esihlala nabo kufanele sibheke makukhona into esingayenza uba abantu sibone ukuthi yini singabalekelela ngayo. Sabe sesivumelana ukuthi sakhele logogo wakaphungula indlu leyo-2 room. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThobeka Dladla kwaXobanyawo eMsinga. Ake siphinde siya ngasezitolo izindaba ziphelile sihlangabezana kanjani masibuye ekhefini. Asibingelele siphinde sikwamukele mungabe usanda kusijoyina ubukeleke izindaba ze-1KZNTV nazi ezihamba phambili. Lihlehlile ke Elokushawa Kwentatheli eMtubatuba. Sivelile ISIHOSHOVU semfundo yamahala. Kanti ke lisobishini elaseZululand. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 18 rand 15 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libeke ngu21 rand 17 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19 rand 28 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Golide ke lona lingu$1,845.36 cent i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$84.75 cent umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wamamelodi Sundowns uRolani Mkwena usenqume kakhulu abalandeli bebhola besifundazwe eFree State ngokuphuma ngobuningi babo bezobukela ke umdlalo weNedbank Cup phakathi kweDowns neMoromo Gallants. Lesi sifundazwe ke kasinali iqembu elivela khona selokhu ke iFree State Stars yadliwa yizembe kanye nokuthengiswa kweBloemfontein Celtics. Abalandeli ke beswelele samaselesele bafike ngezinkani kulomdlalo bewudlubhe waphelela umfaniswane ke weqembu labo. Umkwena ke ukuthi kuyilishwa ukuthi kulesi sifundazwe ke kasinali iqembu ekubeni abantu bakhona ke bezifela ngebhola lezinyawo. Ake sikubhekele isimo sezulu. Zingakade sikuphathele zona osukwini lanamhlanje sihlangabezene kanjani futhi ngesikhathi esifanayo.